as I was saying, abantu mabekubona wenza amaphutha baye bajaha ukuthi bathi kuwena, hawu mfowethu lenza kanjani iphutha ube unento ethile? Why mfethu wenza njena ube uNkulunkulu ekublesse ngento ethile, you know? Kuba ngazuthi izinto uNkulunkulu asipha zona somehow ziba namandla ukuthi zisivimbe singakwenzi okuthile noma senze okuthile, you know. Ngisazonaba-ke kule bafethu kuyo le video. Firstly bafethu ngicela ukubonga bafethu. Ngiqale i-dialogue. Inhloso yami ukuthi sibe nama-dialogue kakhulukazi sabantu besilisa nabantu besifazane obviously they are welcome, you know, ukuthi bazokhomenta babasho cause the main thing ngama-dialogue kusuke kungesikho kakhulu ukuthi ubani osuke ehlakaniphe kunomunye, ubani osuke right. Sisuke sizama ukuvula i-platform ukuthi sikwazi ukukhuluma. And isabantu besilisa-ke ukukhuluma into engajwayelekile. Ingakho-ke ngithe angithathe le initiative. Also-ke ngithathe le initiative ngivule ama-topics. Amanye ngiwakhavile kwincwadi yami ezophuma nje very soon. Ngizobe ngiveza ilento lena i-cover yayo lencwadi in a week's time, but incwadi ngiplane ukuthi ngiyikhiphe ngo September. So yeah, ngicela nilike leli page bafethu nifollowishe for more information. I-topic engifuna siyidingide-ke manje, amanye siwadingidile ngiyabona impela ukuthi you know athola ama-reactions afanele. I-topic engifuna sithi ukuyibheka njengamanje, ikakhulukazi sibukele into abantu besilisa, enye ngicabanga ukuthi bekuyinto ebenginika inkinga kakhulu ngisakhula, you know. Bona umuntu wesilisa mfethu blessed ngayo yonke into ongayicabanga, you know, uNkulunkulu umphe umsebenzi mfethu best, you know, ukwi-top laphana uphezulu sesicongweni emsebenzini. Wamupha unkosikazi umuhle, wamupha ingane ezinhle, wamfaka nje emphakathini, wamupha yonke into ongasuyicabanga, you know. And then bese uyibuza makwenzakale izinto ezithile zangahamba kahle, you know. Kube nalokho kuyibuza ukuthi why umuntu uNkulunkulu emphe izinto ekanjena ebese umuntu ebonakala eflopa, you know. And uma siba naleyo question, I used to have that question kakhulu ngisakhula, you know, ngisamncane. I used to grapple with it like you know, you grapple with it like, I don't know, I can't even ngikwazi ukuqhathanisa, but it used to be, you know, a bone in my throat. You know, I will struggle with that question. Why? And then it's like uma unaleyo nto ubambelela premise yokuthi uNkulunkulu mekublesse izinto, lezo zinto somehow ziba namandla noma ziba nendlela ukuthi zikuvimbe ukuthi ezinye izinto ungazenzi, you know. Izona zinto-ke lezi ezithi ayidide nakwabanye ukuthi mfethu uNkulunkulu ukublessile, uNkulunkulu wenza ukuthi, but why usenza ukuthi, you know. I think I was in high school noma ngisase tertiary ngifunda lento le article. I bumped into this one article and I think it really changed my life indlela yokubuka izinto. Kule article mfethu kuvezwa istory la. Insizwa mfethu ushuthi yalahlwa abazali bayo isancane. Isilahlwa abazali lensizwa mfethu yayithola isihlala emgwaqeni, you know. Ilambile mfethu, ibulawa indlala obviously, akanayo indawo yokulala, usemgwaqeni uyahlupheka. Kwakhona orphanage mfethu yambamba lo mjida lona, yamthatha orphanage yaze yamkhulisa, you know. Yamkhulisa lo mjida, wafunda mfethu, wayesikoleni, impilo yakhe nje yaqonda thwi mfethu, wawumuntu oright mfethu. Yabo waba yilesi story ukuthi wow, this guy mfethu walahlwa abazali, wahlala kwi-orphanage, from orphanage wahamba uyofunda, usiyafunda manje mfethu uyaqeda, uthola umsebenzi, usihamba ngemoto, usenomuzi. uNkulunkulu mfethu wamblessa ngonkosikazi lo mjida waba nengane ezimbili, everything mfethu running smoothly for this guy, you know. Zonke izinto zakhe lo mjida mayihamba kahle mfethu, and then, you know, uyileso story, you know, abantu abasikhulumayo ukuze bagqugquzele omunye umuntu. Kuthe nje mfethu izinto zakhe sahamba kahle emshadweni wakhe mfethu, ayikwavesane waqala lo mjida kwanama issues, you know. Impilweni yakhe nje kwanezinto engasahambi kahle, and ekuphambaneni kwezinto mfethu untanga kwasekuqala manje waqala sengena ephuzeni oludakayo, you know. Wayithola sephuza mfethu untanga kwayinto edidayo ukuthi untanga nje besephuza manje kwenzakalani. Ekuphuzeni mfethu wayithola nje mfethu izinto zakhe sengasahambi kahle nasemshadweni wakhe, yabona nje ekhaya usewumuntu ongekho right. Nonkosikazi mfethu relationship yabo yasishaya mfethu amatshe, yabo nje kwaba namadent, bagcina sekuba ne-divorce. Makuba ne-divorce mfethu umjida abuse yotshwala isikwelinye izinga mfethu, kwadliwa imizi mfethu, kwadliwa imoto. Yabona nje umjida mfethu akasayi nasesikoleni ayofundisa mfethu, bewuthisha umjida wabuyela emgwaqeni mfethu umjida, yabo. Back mfethu emgwaqeni, you know. So mangifunda le article, lo mjida mfethu usanenkinga yotshwala kodwa manje
khona institution esimthathile mfethu ihambe imkhulumise ezikoleni ukuthi manje baqwashise ingane ngama-drugs, ukuthi ama-drugs ayidestroya kanjani impilo yakho, yabo. You know what tend to happen? Thina-ke sibuka lo mjida mfethu nomndeni wakhe eshadelwe mfethu enengane enemoto nomuzi, and then sibuka lo mjida ukuthi indoda uyaflopa, kwenzakalani? Why indoda uNkulunkulu ekublesse ngonkosikazi? Why uNkulunkulu ekublesse ngengane, ekublesse ngomuzi, uspani mfethu, yonke into yakhe ihamba kahle? Why manje usuflopa, you know? But this guy mfethu into yenzeka again uma ufunda article ukuthi this thing haunted him, ukuthi he was successful, everything was going well in his life, but one thing that was giving him a hard time ukuthi akekho mfethu umuntu wayemsa like abazali bakhe babengekho, and khona lento eyikhona ukuthi yazi ngisho unkosikazi wakhe ngakuthanda, ngisho ingane zakho zingathi you are the best daddy in the world, wena walahlwa wena usamncane, so wena unayo ivelu, wena useless, yabo lento le. So thina masesijaja umuntu ohlulekayo mfethu, kakhulukazi makuumuntu wesilisa, asabe sabuka ukuthi kwenzakaleni, and angifuni ukuba ngathi abantu besilisa kuphela abastrugglisha, nabantu besifazane abastrugglisha, but because abantu besilisa bakhuluma, ingakho ngithi ngithathe le platform ngifake lapho ukuthi sikhulume ngabantu besilisa. Untanga mfethu useshawa lezi zinto zokuthi wena abazali bakho bakulahla, ngisho umhlaba ungakuvuma ukuthi you are the best, but cabanga abazali bakho bakulahla, awubazanga, yebo lento le. And yena mfethu yamudla leyo nto le. Omunye ngathi mfethu why unake leyo nto ngoba usuccessful. Singajajani bafethu, awumazi ezinye izinto abantu usuke izibashaya kanjani. But why am I raising this? Ingoba abaningi abantu besilisa abangakwazi ukukhuluma, bashawa lezo zinto. Ezinye izinto kunzima nokuyichaza because uma uzoyichaza omunye umuntu uzoyi-undermine. Yabo nje manje uma usuchaza ukuthi ngalahlwa abazali mfethu ndilo nto namanje sakunika inkinga, omunye umuntu uzathi mfethu ngathi unemoto enhle kanjena mfethu, yabo kuba ngathi manje ukuba nemoto kufanele kuthathe ipain yakho mfethu, ukuba nomuzi kufanele kuthathe ipain. Abanye bethu we are playing major roles in our communities, but we've got things mfethu ezisilimazayo esingathi masiyichaza mfethu abanye abantu bayi-undermine ukuthi yeye awukame mfethu. Ungathi ukhuluma emsakaze phezulu mfethu umotivate abantu, you know. Why unalezi? That's why bafethu ufana sibe nama platforms where we talk, because uma ukhuluma mfethu omunye usaba iphela, omunye usaba inyoko, omunye usaba igundane, ama-fears wethu awafani mfethu, yabo lento le. But the thing mfethu ukwazi uku-acknowledge ukuthi ama-fears wethu awafani, and then you get a platform where ukwazi ukukhuluma mfethu, you know, kube ne-acceptance, yabo. So abantu abaningi mfethu ngibona amajita amaningi mfethu successful, bama-directors, abanye bama-CEO, muthi uyabuka mfethu impilo yalo muntu ishona phansi. Why? Khona izinto ezincane mfethu ongakakhulumi ngazo, okusafana ukhulume ngazo mfethu, ukwazi ukuphuma uphumela obala. Angisho ukuthi mangithi abantu besilisa kufanele sikhulume, gibela kwi-roof mfethu utshene wonke umuntu iy'nkinga zakho, thola ama-platform afanele ntanga, ukhulume mfethu izinto ezikunikeza inkinga, usizakale. Yabona nje khona abantu besifazane abaningi mfethu abathwele kanzima ngoba lo muntu oshade naye mfethu uney'nkinga mfethu angakaza kutshene zona, yabo. And wena lapho mfethu uhleli la kuyena ukuthi ndoda ngifuna ube i-best daddy, ngifuna ube i-best husband. How come you are not being that? And you don't understand ukuthi lo mjita ukhule kanjani, ubani wayemkhulisa, you know, yiziphi izinto ey'shodayo empilweni yakhe. Akekho mfethu usuke efuna ukwazi ngaleyo nto, bonke abantu bafuna ukuthi ube u-best. And okubuhlungu kakhulu thina abantu bebuka izinto uNkulunkulu akublesse ngazo, bethe indoda ngeke uNkulunkulu ukublessile ndoda, kufanele ube indoda eqotho. As if lezi zinto uNkulunkulu akunikeze zona kufanele zikwazi uku-upholda, kanti you cannot be upheld by izinto mfethu uNkulunkulu asike kunikeze zona makuthi wena ngaphakathi ulimele mfethu, yabo lento le. And uma uyindoda ungakwazi ukukhuluma futhi usasenkingeni enkulu mfethu, yabo. Sengivala bafethu kuleli phuzu lami. Sonke siyamazi uCR7 mfethu, indoda ewunumber 2 mfethu, ilandela uMessi ngokubanzima ebholeni. Into mfethu yenzakala ngoRonaldo mfethu, ubaba wakhe mfethu wayeyisosha kanjalo, yabo. So ubaba kaRonaldo meba yisosha and bamaPortuguese angithi basePortugal. So Mozambique, iAngola mfethu bebecolonizwe yini amaPortuguese, you know. So mshuthi ubaba kaRonaldo was one of the soldiers ababe involved mfethu ekutheni balwele umbuso wamaPortuguese noma ikoloni lapha eMozambique naseAngola. And then lamazwe methola i-independence mfethu, sekusho ukuthi ke ubaba kaRonaldo namanye amasosha babelwa mfethu bahluleka kushuthi ukuthi bavikele iPortugal, babuyele emuva. Ubaba kaRonaldo mase buyele emuva ePortugal, babuya nje ezabantu abahlulekile ukuhamba beprotecta ilento leni koloni yasePortugal. Ubuyele ePortugal akasenawo umsebenzi, umuntu okadelwe empini, yabona nje use-depressed bafethu. Amasosha amaningi a-depressed bafethu, yabo. Enye into usafana siyixoxa ngelinye ilanga, ubona amasosha ethafu ephathi isibhamu ukuthi ba-depressed mfethu. Ziningi incwadi engiyifundile ekhuluma ngalonto. Baba Ronaldo mebuyele ekhaya mfethu, useba umuntu ongasebenzi, ohlala ekhaya, and then useba abusive kumama kaRonaldo. Yabona umama kaRonaldo mfethu mulandele isitolo sakhe nale ndoda lena, she really suffered from that guy. Angisho ukuthi kuyajustify ukuthi kanjani, but this guy had ama mental issues mfethu, you know. And then
kwayithole seba-abusive. uRonaldo nje mfethu kushona ubaba wakhe abanayo i-relationship, because why? Lo baba mfethu be-abuse utshwala ngenye indlela. Khona abantu mfethu aba-abuse izinto lana ngoba khona izinto abangakakhulumi ngazo, khona usizo abangakalitholi, and then wazi ukuthi ukuba indoda ukuthatha izinto uyifake ngaphakathi, and then usuyalimala mfethu, yabo lento le. So maningi ama-issues engisafuna ukwakhuluma. Itopic esolandela esokhuluma ngayo bafethu, ngifuna sikhuluma kakhulu ngalento ethi hurt people. Abantu abalimele balimaza abanye abantu. Nginenye nje into enkulu engifuna siyixoxe lapho, but okwamanje bafethu, please, thank you so much for ukushare ama-video. Ngiyabona niyashare, ngiyabona niyalike, ngiyabona niyafollowisha, and ama-comments bafethu, again, akekho alright kunomunye. Kodwa into ekufanele siyikhulume ukuvula iplatform la sokwazi ukukhuluma khona, abantu bakwazi ukuveza mfethu izinto zabo. Sonke sinama-issues mfethu, and into ebuhlungu ukuba nama-issues ungawakhulumile, nama-issues ungakawakhiphi wawabeka etafuleni kwi-safe environment, ukuthi mfethu ugcina usulimaza abantu obathandayo. And abantu aba-abusive mfethu ba-selective mfethu. Ungaba ubest kubangani bakho mfethu, wazi ukuthi uyeye mfethu out and swamp mfethu, i-grand unomoya omuhle, but uthola ukuthi from mfethu uyakhala, iy'ngane ziyakhala endlini, ngobani? Uyi-monster mfethu the minute walker endlini. So we need to be cognizant of izinto ekanjalo. Just because umuntu umngani wakhe akusho ukuthi akakho abusive. And onke lama-issues uzothi ulodu ubona ama-material things uthi ndoda you should be the best because unazo zonke lezi zinto, kanti abantu balimele ngaphakathi. So food for thought bafethu, thulani uyeyeye bafethu. Let us chat again. Abantu abalike i-page uthulani uyeye Gumede bafollowisha, bazowabona ama-details nje encwadi engizoyikhipha ngekudala, namanye-ke ama-videos engizowenza. Siyabonga bafethu. God is love. Sharp.